Umkami ngahlangana naye endabeni kakhulu. Kwemfihlo yeRosali ke ngokuchaza ngelinye ilanga sengiyikhehle sekunezinye lodulu kanjani. Namhlanje usuku olukhulu la phambili inkomo, khathini inyathe emnyama ehlala ehlathini. Baba, namhlanje siyakhala. Uyabona ukusindogo bethole. Change asikhenqa 3. Siyashaya 3 wenkomo. Sila badlamini emazizini ngojama kaSijati madoda kona umani komtiki kondaba zisela. Ngizomisa umngane wami ngiyi-bridesmaid. Yeah, la akukho nje ukutheni. Ngizomsinisa la ngizovuma ingoma. Ngiyamthanda kakhulu, ngimfisela konke okuhle emshadweni wakhe. And nami kwamshado behlezi elana engigqugquzela, engimotivate whenever I needed a friend to lean on. She's always there. Abafuna ukuthi ubathola phambili, sithole phambili ngoba silafowethu. Kodwa uyabona nje buka nje imvunulo ubuke ukuthi sithobe kahle kanjani, sibuka abafowethu. Njengoba nje siphuma la siyokhala. Siyakubongela kakhulu. Siyathemba ukuthi uzohlala kahle emzini, uzoyiphatha kahle. Ungibheke esicawini, ungibheke. Siyakuthanda uhloniphe emzini. Uma nje emendweni wakhe ngimfisela ukuthi ajabule nje angabi nankinga noma beba nazo inkinga kodwa bathola indlela yokudlula kuyona. Ngifisela umshado omuhle, aqhubeke abe muhle njengoba emuhle, azithanda uhlonipha umshado wakhe. Ntombi eziphambili inkomo, ngithi phambili intombazane enhle. Uziphathe kahle umngane wami emshadweni wakho.